kahle nje angithandisisi uNtombazane. uhlezi Ngisho ungibelesela ngakubo. ngokuthi uyabafuna abantwana uyabathola ngala sekuyaba noma sekukhulunywa la uthi ubuzoba necebo uthuli manje kanti ubani isilima la noma ujabulela ukuthi uyabathola ngala abantwana mina ungabatholi bathula manje angizwa ngihlezi uthi ufuna indlakini yande phambili khuluma phela nonkosikazi wakho waziwa wena mina ngimazela Yebo. Ngizwa kahle. Icebo lami bengicela kuwe Makhumalo nakuwe Mamkhize ukuthi ake sihambeni sekulo muntu obonayo noma ngingasesuke lo kade kuye kuyena uMamkhize siye komunye nje esingamazi engingamazi nami naye angamazi noma Khumalo angamazi sifike nje sizudaba lethu ukuthi lumi kanjani iqiniso lizobe seliphuma ke lapho ukuthi ngabe kwenzakalani. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV with myself uMlangeni Magasela kwisiqephu sethu esihle esimnandi esithi isongeso. Angihambi ngedwa-ke kulolu hlelo ngihlezi ngihamba no-King Sichaka, my king, ubabuluqa ngimbiza kanjalo-ke. Anyways, thank you so much bafethu for supporting us. Please also do make sure ukuthi you subscribe, like and share, and nama-comment-ke we really appreciate them bafethu, siyabonga kakhulu. Anyways, angasimosheki isikhathi, liyazi kulolu hlelo ukuthi sihlezi sinabantu abasibhalelile bese siyayibuka-ke indaba ukuthi le daba lolu lidinga inkinga zomndeni liya kuyithwalo noma liya kuyi-love back noma le enough maningi ama-show kodwa bese siyabona ukuthi leli ngathi yisongeso. Mina ngifune ukuthi ngiqa amagula ngalokho okwamanje ngithatha le thuba ngibingelele uSiso seduze kwami. Sawubona unjani? yebo sawubona njani Ngiyaphila. Njengoba usizwile sithanda sami Mlangeni Magasela from Black Life TV ngicela uthathe le thuba ubingelele umbukeli we-Black Life TV bese uyazisho ukuthi ubawa kaba. ngithatha leli thuba ngiyabingelela kakhulu babukeli be-Black Life TV mina igama lami nguSindi Ngwamkhize. Yes Mamkhize. Ngiye ngabhalela uhlelo ngoba nginenkinga enkulu singihluphile kakhulu. Njengomuntu wesifazane-ke akekho umuntu wesifazane ongathanda ukuthi ngenye ilanga gone abe nabazukulu. So kunenkinga-ke ngiye ngabhalela so ngiye ngasebenza emsebenzini ngatholana nomunye ubhuti ekuthiwa uNyambose emsebenzini. Yes. Satholana naye sazwana kakhulu ngesimo sokuthi-ke sisi mina bengumuntu obeqala ukusebenza and sengineminyaka ngingasebenzi. Lo bhuti sazwana kakhulu inewe yokuthi mangishoda ngemali yokugibela ubenginika imali yokugibela ngimtshela ukuthi hayi namhlanje ngizoba nenkinga kanje nje sazwana kakhulu sazwana la ngishoda khona kwazi ukuthi angisize ngoba bekusenesikhashana ngingasebenzi. So hamba kwesikhathi-ke ubhuti lo uNyambose eshade noMakhumalo. Ngithe uhamba isikhathi wangitshela ukuthi hayi ngicela ukuthi ngikuhambise ngikise kunkosikazi angihambise unkosikazi wakhe so ngiyombona nabantwana. Okay. Sahlela-ke ngenye imini sahamba ngikhumbula kahle sahamba kwakade kuLwesihlanu ngaze ngabuya nge-weekend. Sahamba uMakhumalo bandla Nkosi yami umuntu onomusa oright ngaleso sikhathi. Masifika wangamukela sahlala kwakuhle uyakhumbula ukuthi ngithe ngumngane wasemsebenzini. Kuthe ukuhamba kwesikhathi-ke mina-ke kodwa singase ngizwa vele ukuthi angazi-ke noma yena-ke uNyambose wayenawo nama-feelings kodwa mina phela kuleso sikhathi ngangingenamuntu ngekho umuntu engithandana naye ngizwa vele ukuthi hayi senginawo ama-feelings akhe kodwa phela ngeke ngize ngiyishelele. Kwahamba sazwana washela sazwana nje kakhulu saqala sayifihla-ke into yethu emsebenzini sayifihla kangokuba bazi emsebenzini sadecide-ana nokuthi no njengoba sekukanje futhi siyabona sathandana okungcono akazi uMakhumalo ukuthi agcine azi ngathi noma-ke kodwa phela sasesinomngane noMakhumalo ngaphela sengithathisa kumngane wakhe kunezinto nje sasesixoxa sibonisane njengama-girls. Kuthe kuhamba isikhathi-ke uNyambose masifika kuMakhumalo uNyambose wangi-introduce mangabe wangichaza hayi Makhumalo akazange azabekwe sihlalo. Washo wathetha wathi nje okungcono yena angashiya umuzi angikwazi ukuthi ngivezwe ngifike ngibe umngane sekuyaba and phela kuleso sikhathi hayi ukuthi mntakama uNyambose uthi siyajolana usufuna ukuthatha unkosikazi ufuna ukuthi nami ngibe unkosikazi wakhe uzolobola uzocela kahle i-permission kunkosikazi wakhe. Okay. Athi-ke hayi unkosikazi ongcono kunaloko angavela aphuma ahambe
awushiye umuzi waphuma kanjalo wahamba. Mese phumile azange lumeke uthando lethu kwaba buhlungu nakumina ngazibuza ukuthi kodwa ngathi kuyaphela indoda. Ngaqhubeka naye sathandana. Khumbula kahle sashada naye ngoDisemba mhla ka-9 2020 sashada noNyambosa. Sebehlukene ke kudala nonkosikazi wakhe ngamfica benengane. Uma ngabe seshadile ke sahlala kunyaka oqala ngathi hayi ngizothokoza nami ngizojabula. Ngahlala unyaka oqala hayibo angibathola abantwana kodwa ngihleli angenzi lutho lezinto ezenziwayo bese sinawo uyazazi zabantu besifazane. Angihlela ngenzi lutho hayi. Kukhona omunye umngane nami okuthiwa uthandwa ngamajola. Angi-advise ukuthi hayi mngani ukuze kube mnandi ngoba nawe ngiyakuzwa ukuthi ukhala ngesimo esikanje ake siye kumuntu. Ngangempela ke sa decide ukuthi siye komunye umama wangala eBhula. Masifika kulo mama lo wathi umama hayi anginayo inkinga hayi ukuthi kahle kahle ngibathola abantwana ukuthi inkinga yami ngava noMakhumalo. Oh, okay. Hey. Ngiqala inkosi yami ngithuke ngicabanga ukuthi inkosi yami kodwa lo mama engangenza into ebuhlungu kangaka. Hayi ngizibuza ukuthi ngizomtshela kanjani uNyambosa ngoba naye ngiyambona ukuthi okushuthi le yanto le bebenayo noMakhumalo yomndeni nezingane usayikhumbula uyayithanda ngithi ngizomtshela kanjani mangimtshela mhlawumbe uzocabanga ukuthi no mina oyinkinga ngihlale nje ngake ngahlala nje sisikhashana ngangamtshela kodwa kuthe kuhamba hamba isikhathi ngaphinda futhi ngadecide ukuya komunye umama naye washo sema ukuthi hayi inkinga ile emuva futhi ngiyoze ngibuyele kuyena ngicela uxolo noma enze ngendlela ayenza ngayo angoba ngiyazi indlela enza ngayo. Inkinga yami nje ileyo ukuthi nami ngumama ngiyafisa ukuthi nami ekhaya gijima abazukulu awucabange nje mangabe sengimdala noma ngifike lokugula nje manje ngiyogeza obana nginantombazane mina shuthi angizogona ngisho abazukulu anginalutho nje. Inkinga yami ileyo ukuthi ngicela nje ukuthi njengoba ngibhalelela ukuthi mangenzeka mhlawumbe uMakhumalo angixolele adlulise lesi simo esikhona iyona into engihlupha kakhulu emoyeni wami. Ngiyakuzwa sithanda sami ngicathi ngikulalelise kahle nombukele ekhaya ukuzwile from iqala indaba yakho. So engizama ukuthola ukuthi yena njengoba usu-introducer as umngani naba nabo ubudlelwane yini noMakhumalo wakwamukela njengomngani wendoda yakhe isikhathi u-introduce after introduction as a friend. Wangi-introduce kanjalo sababangani ongangokuba nje saqhubeka sesiyafonelana sesiyachatha uMakhumalo kube umuntu ophekana kamnandi kakhulukazi uBrian. Ngimbuze ke upheka kanjani uBrian ongangokuba naye benanenkinga nasemndenini thola ukuthi akakwazi ukukhuluma noNyambosa si-advisane lapho nami manginenkinga ekhaya ngoba phela uMakhumalo nibuka njengomuntu osekhulile nami bengikwazi ukuthi ngithola ama-advice kuyena. Kodwa nje ngikuthemba naye ukuthi besithembana kanti wena ama-feelings aqale nini ukuba khona ukuthi hayi ngeke uNyambosa sengiyamthanda after isikhathi esinganani nisebenza nobabili? Wesisi mina nje ngizothi phela yazi-ke nawe indaba yokuba singile mina ngaye emsebenzini nje vele ngingenamuntu ngizibonela lo guy nje omuhle oright njengoba ngitshelile ekuqaleni ngathi kaNyambosa umfana omuhle. Hayi ngizobe ngiqala ngoNyambosa kulungile hayi kabi bafowethu kade Nyambosa mina phela noma ngiyamuhle ngaleyo ndlela kodwa phela umuntu ke nami ngase ngifuna phela ubuka ngiyambona sesikuthi ngikwi-PH indaba ongabi namuntu uzobe mdala kangaka ngase ngifisa ke nami ukuthi ngibe nomuntu and ngangibona ukuthi siya-connecta uyakwazi ukungibhekelela nani. So emva kwalokho ekwasi uyambetray because wambetray sikhuluma iqiniso angithi akukho umuntu ozwayo imina nje nawe wambetray wasuthatha indoda yakhe. Wawuzizwa kanjani? Wawumthatha ngeinhloso zokuthi ufuna umphatha kamazange ukwazi ukuthi umzwele njengomuntu wesifazane ukuthi eish mangase kuthiwe imini useyinyathuleni eseyicathulweni za Khumalo ngingayenza kanjani lento angikujudge njalo ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ifeeling yayi kanjani wawuma senses zakho ukuthi lento engiyenzayo ingamphatha kambe umuntu wesifazane noma wawuthi nje hey let me be selfish I've been single for isikhathi eside and indoda ephambi kwami enhle sohlala insizwa whatever the case. La ngizokhuluma nje iqiniso ukuthi ngaqala ngazizwa ukuthi ngizoba selfish but ngabuye ngathi no shuthi mina ngicabangela uMakhumalo. Ngambuka futhi ukuthi ngeke phela naye uMakhumalo ukhulile and phela ngokwami ke mongabe uyogana uyayala ukuthi iziningi izinto ezenzekayo kamama wangichaza ngabothi hayi mhlawumbe uyogcina amukela nangendlela nami sithi mesixoxa naye sesabangani ngimbona ukuthi yes yena umuntu understandayo impilo useyayazi and uyaliwe kuba ukuthi ngiyenzeka phela ufike ufica umnakweni lapha phambili ngoba uzazi izinto ezokwenza ngaphambili kodwa ke ithuba engalisebenzisa kakhulu elokuthatha indoda sesingoba nami ngangisingile ngayithathela indoda ngathi hayi igcineni mhlawumbe yokwamukela kodwa kusinhloso
sami, kwangesinhlo sami ukumhetha. Kuba Ngangithi selfish. ekugcineni, ngangithi Kodwa ekugcineni kwaphoqa ukuthi yo-accepta ufake nami wena agcine kuqala. ngi-accepta yes. Kwase kuphoqa ukuthi hhayi phela-ke nami kufanele ngize phambili. So ni happy manje no-husband or inkinto enza ukuthi ningabi happy lento yabantwana? Kakhulu iyona nje kuphela. U-husband is a family man, umuntu nje uthanda abantwana noma nje uhappy ngokuthi nikhona noba uthi uni-right emndleni? Uwumuntu nje uthanda abantwana, ngiyathini umuntu ohlale eshona nokuthi angithi ngale futhi kumama akanabo abafana kakhulu abafana bawu-2 kuphela. Amantombazane ilo muntu nje uthanda ukuthi isibongo sakhe siqhubeke shuthi abafana bebanda. Manje ngibuka mina lonke lelo thuba ukuthi ngiyamphuca. Beside nje lokho sisi nami ngiyakudinga ukuba nomntwana, especially futhi intombazane. usuganile. Yes. Noma ngabe ugane ngendluzula kodwa kusalayo phakathi. Yeah, ukusala ngiphakathi. Sume sisinyambozi. And So- ayikho into engashintsha lokho sisi. Hayi ngeke sikushintshe nathi as Black Life TV sizosupporta wena siza udaba lakho, emva kwalokho bese siyabona isihlanganisa kanjani Yeah. ngethimba sibone ukuthi siyakutholela yini isixazululo. Okay. So into enkulu kakhulu ekulethela ukuthi ufuna ukuthola ukuthi ngempela uMakhumalo ngabe khona yini into embi ayenza kuwena. So awunankinga ukuhlangana noMakhumalo, nigcine nini ukubonana? Ayi sekuneminyaka kade sagcina kakhulu ukubonana. Kade sagcina sekuneminyaka ngikaze ngize ngihlangane naye. Yena uMakhumalo uthe uneyingane ezintathu Uney'ngane ezintathu. kuphela. Hayi sibonge isandla sami. Asenzeni kanjena-ke ngithatha iy'ntambo ngoba ngisebenza ngedwa ngiyise lapha kuBaphuluqa. And then from him ngiyazi ukuthi uzozama ukuthola ukuthi amthole uMakhumalo azama ukuxoxisana naye. Emva kwalokho sobe sesihlangana-ke sonke. Uzobe khona wena, kukhona uhusband wakho, ubaba uMthethwa. And also sikosiphoqa ukuthi phela kube khona naye uMakhumalo lo kade wamgcina wamthathela indoda. Then we'll take it from there. Is that okay? Right. Sure, because abantu bayathuka mase hawu kanti naye uzobe khona. Cha uzobe khona phela uyena umuntu esimdinga kakhulu lapho kuhleli. Anyways njengoba uzizwela ke mbukelo weBlack Life TV elibeka udaba lakho uMamkhize ethi unenkinga wathatha indoda uchaze kanjalo kodwa ngizwe ngayo. Wathatha indoda kaMakhumalo kodwa manje uMakhumalo uneyingane yena. Manje inkinga sekunzima ukuthola ingane kuyena. Into nje ukuze ngasimoshi lesi sikhathi. Into afuna ukuyithola ukuthi ngabe khona into uMakhumalo ayenza kuyena ngoba uthi emehamba yobuza kubantu bamtshela ukuthi uvaliwe and uvalwe unkosikazi wokuqala. Ake sizameke ukuthi sithathe intambo siyiphuse kule kuBaphuluqa. Sizwe ngayo uKings Chaka ukuthi mhlambe izothina ingxoxo zakhe noMakhumalo. Uzokwazi yini ukuthola umhlahlandlela walolu daba? Mina uMlengeni Magasela singasimoshi isikhathi bafuthu. Asihambeni sekuBaphuluqa. Alright, asibingelele-ke emakhaya inhlangothi zonke zomhlaba. Sithemba ukuthi abantu baphilile-ke la kwi-Black Life TV. Igama lohlelo-ke balibiza ukuthi isongeso. Ngeke ngasho-ke phambilini ukuthi ngisihambile nje ngivakashile. Ukhona uMagasela, uyena ungqongqoshe, mina-ke ngiyisekela ngqongqoshe. Ngikhona nje ngizoza ukuthi ngabe igaxaza la ekhaya ithini na masikhuluma. Simbonile-ke phambilini ekhuluma-ke uMagasela nomunye-ke omama ozela wazibiza ngokuthi uMamkhize. Walibeka kudaba lakhe. Kwavela ukuthi cha kukhona uma okumele simthole siza ukuthi ikhona into ekanjalo kodwa ke asithobe-ke sibingelele kumasabona ma. Yebo sanibona. Injani na? Siyaphila njani nina? Sikhona umaba noma uMakhumalo. Mambulazi. Mese simthethwa Khumalo. Hayi. Okay. Mhlawumbe ngingankanti kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi nawe ngikhathi ufika la uke waxake kanti wazobizwa kuma TV kwenze njani. Ake ngizwe ukuthi mhlawumbe ukhona yini umuntu okuthiwa uMamkhize omaziyo? Hayi khona umuntu ekuthiwa uMamkhize engimaziyo. Umazi kanjani? Walethwa umyeni wami ekhaya. Wathi mechaza wathi basebenza ndawonye. Le ntombazane uvele wayikhonza ngoba uyintombazane ehloniphayo. Oh yeah. Futhi engathi nosizi ekhaya ngoba isanda kufika emsebenzini kimhluphe nangebus fare. So ichaza ukuthi nosizi ekhaya. Nje waze wayikhonza ibona inhlonipho yayo nokuthi intombazane nasemakhaya. Wase wayiletha-ke kumina ukuthi ngiyibone intombazane nami ngafike ngayikhonza intombazane ngayibona isimo sayo ngayikhonza. Yagcina nje siwumngani wami nami. Isinokufika nje ekhaya. Isinokufika sesifonelana nje futhi. Behlangana emsebenzini njalo be. Bahlangana emsebenzini. Nathi sifonelana nje mase ngikade ngayigcina ngiyifonele naye ikwazi ukumfonela mhlawumbe ngibikele noma khona mhlawumbe eyifunayo kumina ngikwazi ukuyisiza. So ma umyeni wakho ngokwakho umuntu onjani? Ngokumazi kwami umyeni wami bekuwumuntu nje olungile ongabakhonzile abantu besifazane. Akukho nje ukutheni bengakubeka. Cha ngabe nginamanga. Ubefana namanye amadoda nje phela. Nokuthi mhlambe bengihlonipha-ke noma ekwenzela ekudeni ecashisile. Ngoba phela amadoda uyawazi indoda yinhle phambi kwakho. Misingale Ilome phephe. Yebo. So wathi ubengu kanti useyipastor?
Ngizothi sekuyi-past noma ngizothi sekuyi-past ngoba phela asisahlali ndawonye. Mana anisahlala ndawonye nahlukana kwenzakala. Ngizoyibeka ngokuthi sahlukana Why? ngenxa yayo intombazane le ayiletha kumina njengomngani wayo wakhe. Okay. Kwathi makuhamba isikhathi sesabangani nentombazane, umngani wakhe isiyumngani wami nami. Wabe phinde sayiletha futhi wathi siyintombi yakhe. Usefuna ukuyenza unkosikazi. Okay. Yeah. Ayi ngashaya phansi ngonyawo ngathi ninakamhlola. Ngacabanga nje zonke izinto zisuke emuva ke manje kade kumngani wami ngimbuye ngimbikele nangalo baba. Ngoba phela uye wakhona la ashintsha khona ubaba endlini. Ngabona khona kungasahambi kahle. Yeah. Benginomfonela ke phela usisi lo ngoba basebenza nahlezi bendawoni. Yebo. Ngimbuza ukuthi akangigadeli ukuthi kuhamba kanjani Kwenzakalani? ngoba ngisamqondi kahle. Hayi intombazane libithi nje hayi ubaba nje umjwayele kanti cha ushintshe nje ubaba ingoba bona sebendawoni. Ubaba seyaba. Yo. So njengoba since ubaba kwagcina kubonakala ukuthi wena u-email into ayicelayo. Kwagcina nibonane lapha kwaphela kanjalo nje ubaba awusenabo ubudlelwano obuclose naye. No ubaba unokufika ezobona abantwana phela sinabantwana. Wancuma. Indaba wathi uyena ukufika ezobona abantu awusuyancuma. Phela umyeni wami baba oyingane zami. Okay. Sahlukana kona ngokudinwa kwami. Kodwa ubaba oyingane zami. Ngachelwa ngenyongo ngumfazi lapha. Le ukuhlukana yini? Eyethu nje yasemhlabeni. Right. Uyafika azobona izingane zakhe. Kuphelele lapho. Ngizothi akuphelele lapho ngoba sekuziye kwaba khona izingane ezimbili emva kwalezi esahlukana zikhona. Nina senihlukene? Sesihlukene. Hawu. Hey madoda. Ngumfazi wakhe ngizothini? And right ngalona. Futhi phela nginayo enye indoda ngahamba nje ngabuyela ekhaya ngahlala ngagada izingane zami. Manje mefikile ebona izingane fanele nonkosikazi ke phela ambone. Kwaba into kanjalo nje. Akubza. Right. Ngiyakuzwa Ntombi endala ngiyayilandela into yakho ukuthi uyibeka ngalendlela oyibeka ngayo. But sengifuna ukuthola ukuthi ke njengoba uthi uyamazi intombazane lo uMamkhize. Ufikile la kithi wabeka udaba libekayo wathi ke kunento afuna ukuyithola ngesiqiniseko ngawe kodwa aseyitholile la ahamba khona. So wayesebona ukuthi uma engaqonda wona ngqo ayizingathuthana phezulu ngoba wagcina impela engahlekisani inhleko kahle. Wayesecela ukuthi sicele ke sona sizathu kube la azosho lento acabanga ukuthi ufisa ukuyigonyuluka abuze uqiniso bayo lapha ku. Kulungile ukuthi nihlangane noma ngokuthi sengihlonipha wena phela ngoba ningibizela ngokwami cha angifisi nokumbona. Angifisi nokumbona nje. Wangidicilela phansi isithunzi sami sonke. Ngahleka umphakathi. Sengithwala imithwalo sengibuyela nezingane emuva ethatha indoda yami kodwa ngoba sengize ngafika. Ngizomface. Sabonga thina sibonga nje ukuthi uvume sizomthola ke sihlangane sonke ke siza ukuthi yini lazoyisho mhlawumbe nawe uma uyiphendulela uzothini kuyona sibone ukuthi isiphetho sendaba sithini. Hayi. Azilime ziyetsheni. So umzule kuma uthi ayilime ezitsheni mali ngekho kithi seniyolima wona umhlabathi nibone ukuthi nenze njalo kodwa uhlale kanje uthula ubheka ukuthi masesihlangene nogaselo sitholana ukuphelele uze sikwazi ukusiqeda sonke le story anibambe kanje siyabona. Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya shaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Alright ke siphinde sibingelele once again sithemba ukuthi abantu ke basahleli kahle banethezekile. Niyakhumbula ukuthi sixoxile okokuqala saxoxa kwesibili sixoxa kwesithathu. Sekhona ke umnikazi wekhishi Magasela.
Njobe sesho-ke uKing Sichaka uLuqa, mina I call him my king. Angazi yimi ukuthi a-offendeka. Anyways, asingasimosha isikhathi bra wami, kuhamba kahle futhi. Sharp. Hayi bandla bangixolele. Uyazi ukukhuluma nami into kanje. Kanjani? Anyways, asingasimosha isikhathi bra wami, asihlale phezu kodaba. Umsebenzi la kube khona usesengihlale naye phansi usibhalile la ku Black Life TV. Wathi mebhala udaba lakhe sacubungula sabona ukuthi cha la khona ukushaya amanzi. Sase siyamthola ke waseyafika wachaza udaba libeyithebeni. Uchazile ke impela ukuthi no wayitholela isoka yena kade lumngani wakhe, and after that so emva kokuba umngani wase develop ama feelings. After that ke okunye kuyi history kwafaka omakhumalo phakathi ngathi nje yabona lo daba. Hayi mina ngifuna ukufundisa uMamkhize mfethu ukwenza lento le ngathi uyayishaya. Hayi umqembu. Khizo sawona. Yebo sawonjani? Yaphila Ntombi. Ngiyaphila kakhulu. Ngane yakwethu siyazwa kuthiwa wohlanganisela umnikazi wodaba tobasila. Mhlawumbe ke nami ngeke ngakhuluma noMakhumalo waveza ukuthi uyakwazi, waveza ukuthi wavela kanjani, naxabaniswa yini. Kodwa ke ngibona noBaba Mnyamboza. Baba Mnyamboza sibingelele. Ngishiye. Niyaphila wa. Ushilo wathi. Ngithe akekho nje umuntu akanyambosa Cut. Nyamboza yaphila baba. Siyaphila. Ngazi nje ukuthi baba ibala liyaqina impela kanyambosa amadoda khona. Baba Mnyamboza ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe njengoba sila nawe wengxenye mhlawumbe uxakekile ukuthi kungani sikubizile wena. Kodwa ke bese singakubiza Mhlonishwa ngenxa ukuthi ikukwazi ezimbili lezi loqhuma igama lakho njalo phezulu. Angithi vele uyazazi zombi. Mhlawumbe siqale ngayo Nyamboza ke sizwe ukuthi labo mama bahlukene kanjani, bazi kanjani, uhlangana kanjani. Sawubona Makhumalo ngoba siyaqala ukubonela. Yebo sawubona. Phinde kubingele nawo Nyamboza. Yebo. Yebo baba. Uthi mhlawumbe ngibazi kanjani. Yebo ngohlukahlukene. Uma Mkhize ngimazela emsebenzini sinokusebenza nje ndawonye isikhathi esiningi kusukela entweni nje engidingayo mhlawumbe uyangilekelela engisize nje izinto eziningi nje uyangisupporta. Okay. Ufika kanjani Mamkhize ukuthi azone noMakhumalo? uMamkhize ufike ucabanga kwami bengifisa ukuba kuvele ukuba ukuthi mina naye sikanjani. Kanjani baba? Inkulumo yakhe engafuni iqonda. Ayinabuhloko le nkulumo. Cela ningekeni. Isifiso sami ngifisa ukuthi ebe umakoti wesibili. Okay. Yeah. Wasumethula ke. Ngase ngimethula kuMakhumalo. Kodwa ke asikwazi lokusiphinda udaba sesikhuluma kakhulu. Mhlawumbe ke manje isikhathi sokuthi sizwe ngawo Khizo ukuthi kungani uthe ucela uMakhumalo afike la sibe sonke. Mhlawumbe noMagasela esekhona isizwe. Hayi into engihlupha kakhulu mina into eyenza ukuthi ngibize uMakhumalo ukuthi angibathola abantwana. Into kubuhlungu kakhulu nako konke ubuhlungu ukuthi umuntu esifazane ungabi nabo abantwana. Ngiye ngahamba ke ngaya komunye umama waseBhula. Kwase kuvela yena ke uMakhumalo kulabo omama abanamanga. Ngingaqali ke ngadlulela naphambili kwavela yena ukuthi since ngangena ngiwumuntu wasemsebenzini shuthi wahluthuka wangaphatheka kahle kakhulu. Wasenza ngendlela enza ngayo njengoba ngabathola abantwana. Okusho ukuthi lokho phela ngiphuca ithuba elihle kakhulu ukuthi nami ngibe umama ke ngincedise. So lento ikuphazamise emoyeni wabona kungcono mhlawumbe uke wakhuluma naye phambilini uMakhumalo ngalokho noma uyaqala ngani? Hayi uMakhumalo nje since ngathulwa uNyamboza kuyena wahamba angikaze ngize ngikhuluma naye sukela lapho nje asikaze sisibonane ngiye ngathula nje kubaba wasekhaya phela lolu daba uyena olazi nje. Ingakho ngikhethe ukuthi ngibhalele la. Okay, bengivele sengikhulumile ke mina noMakhumalo and wangibeka ke ukusithombeni ukuthi kwenzakalani la. Mhlambe mina enginakho ukuthi uMakhumalo mhlawumbe angichazela ukuthi umazi mesechazile kwena ukuthi umazi kanjani. So mhlawumbe after ese-introduciwe as umuntu ofanele ngathi uzongena emndenini wakwakho usushadile wazizwa kanjani ngalokho? Kabuhlungu kakhulu.
Ngangokuba ngakudecide ukuthi ngihambe ngibuyele ekhaya ngoba ngangeke ngikwazi ukumelana naye. Ngoba ngangimthatha wafika njengo-friend ka-husband wami. Ekugcineni wagcina nami esewufriend wami. Ekugcineni wathule esefanele bomunye umfazi futhi. Kanjani? Ngangakuthatha Kodwa wena ngiyibuzela mami wayamkela nje lento ukuthi uhusband uzokulethela umuntu athi umngani wakhe umuntu wesilisa. Uyabona mangabe emthula kumina ngaba naloko ukuthi ukube bekhonto ekhona ngaba ngamvezanga. So ngendlela ambeka ngayo ambeka njengengane enosizi uyabona edinga ukuthi nje i-support ngase ngiyamukela ngaleyo ndlela ke. Emva kwalokho kuphinde wabalula ukuthi wagcina uthi uyaphuma emva kwalokho wena waba nabantwana wena unabantwana vele ufica unabantwana abathathu bangakho abantwana bakho manje? Sebe-5. Hayi wena Makhumalo wena yangizwa lento engifuna yes. Wena ungene wasala umama abantwana bebathathu wena uphinde wa-eda 2 usuphumile kwakho? Yebo. Ede omunye 2 angithi phela ubaba uyafika azobheka iy'ngane zakhe. Okay. Mebheka iy'ngane zakhe ubheka nomama konke. Bese fika nempi. Ngathi nje ngathi phela sengiyahlala ngilinde. Angitholi lutho kuphi. Meyifikile-ke sikhumbuzane lokuya. Sihlukane ngoba phela ngangithukuthele. Kodwa mangabe efika nje ngiyamulkhama kahle ubaba wey'ngane zami. Qhubeke nje lana nigcine khona. Aphinde ahambe kaye kunkosikazi wakhe. Angikwazi inhlobo. Uzizwa kanjani ngalokho? Nangakakaza yithi bo. Angikwazi nje mina ukuthi basabonana. Well. Nangu umama ethi usebatwana sebeba u5 kodwa uma Mkhize wahamba nje wayithatha indoda yena uHepu uhleli nendoda wazi ukuthi nje bathatha abantwana. Lutho kulibeka udaba ukuthi hayi phela sengifike ngakora kabili lapha ya. Lutho bengingakamtsheli impela nje. Bengingakamtsheli. Isifiso sami bengifisa ukuthi ngimtshele ongcono sebehlangene ngiligunyiwela yonke iqiniso. Usanethemba basangahlangana? Yebo sebengahlangana. Ubuzosihlanganisa kanjani? Ngoba phela yimobhalile. Wena ubumane ufuna ingane kumina ufuna abantwana uthi wena ufuna umuzi wakini wande umuzi wakini wande mawufuyo usala nani. Ukuba ngibhalanga mina la ngabhalela labo uyosihlanganisa nini? Mina ngoba phela ngazi ukuthi wena ufuna abantwana. Ngikwazi ukuthi uyaqhubeka ngale wena uthola abantwana. Nami bengisacabanga ukuthi kambe ngizonihlanganisa kanjani. Ngibonga kona. Ahlulekile vele uhlanganisa. Wahluleka eqaleni nje. For the fact ukuthi kwakhona umuntu okumthola eqala wahamba wawushiya umuzi ngenxa ukuthi wahluleka ukubahlanganisa njengendoda. Mhlawumbe ke sithola itulo lakho Nyambose. Mhlawumbe usicacisele yona iphindlela obuyiplana ukubahlanganisa. Ubahlanganisa ndlela. Ihlukile kunale yaseqaleni uchaze lokho sicha. Lizobe ihlukile. Fanele phela ihlulekile eqaleni. Angeli Nyambose ukuthi ngizama ukubheka ngane yakho ukuthi angithi nangu uMakhomza la and uMakhomza ubonakala proud ukuthi unengane ezimbili eva ukuthi uhambile noma sincashakazana esisha and umama Mkhize la uphatheke kabi ukuthi ubona ngazi ukuthi into ayizela emzini uyehluleka ukuyenza ukuletha abantwana and nawe lokho kumele sethu ufuna abantwana kodwa akwazi ukugonyuluka ukuthi bakhona abasha abangapha kuMakhomana. Sengifuna ukuthola ke baba ukuthi wena besasekhona lento engqondweni yakho ukuthi bafuna ezisithembu noma mhlawumbe usubona uMama Mkhize njengomuntu wamlandela into engesiyo. Bengisacabanga impela ukuthi bengifisa ukuthi ngibenze isithembu impela. Noma konje. Bengifisa ngoba vele izinto ziyalungiswa inkinga zibuye idlule. Izinkinga ihlale zikhona. Mhlawumbe angijombe ngeke ngapha ngoba angifuni sijombele mamzilikazi. Kukhona into esho ugcwabeka ehlandla la. Siqala nje. Saba ngathi siyayiziba kodwa kumele siyizibe ukunokile. Ngelokuthi njengoba behamba nje endaweni efuna usizo ngendaba yakho ngabathola abantwana. Kuvela igama lakho ukuthi khona into yenze kuye. Bathi ngiyenzani ngatshotsha isibeletho sakhe? Hayibo Makhomana. Akushiwo kanjalo. Ngiyilabo abanamanga. Bathi wena wangivala nje ukuthi ngaphinde ngithola abantwana. Namhlanje futhi ngiyakuprova lokho. Wena usuthola abanye abantwana ababili. Ngiyazala phela mina sithi ngashada nje ungifice ngizele vela ngithi ngiyazala futhi ungifice ngizele ngiyazala sisi. Waphela abantwana. Why ungibiza ngomntwana enhliziyweni? uNkulunkulu phela abantwana. Yini ungathandi mina ngisiphe
Yini ungibiza umuntu onenhliziyo embi? Cha phela ukwazi ukwenza Cha. into embi kangaka. Ngifice kwami ngihleli nomyeni wami ngakwamukela wamntshontsha wahamba naye. Uyaphinda uzonuka mina usile ekhanda la. Awunokwa yimi nabo abantwana Hayi, ngibatholi ungazongibhedela ntombazane futhi uzobhedela. namhlanje ima ngizokuthola lokhu ukuba ngibhalanga Hayi, namhlanje uzobheda. ngiyokuthola nini ukuthi kwenzeka Uyabheda. ngempela. Mina ngingalicala mangilala nomyeni wami. Anginacala. Cha nama ngingalicala. Anginacala mangilala. Uhlule ukuzalela kuyona inkinga yami Ntombi. Hawu. Buyisa abantwana angithi wathatha indoda uthi uyoyizalela uzoba umakoti omusha. Angithi washo njalo. Manje Manje makhumalo. Umama mayeshada uyayalwa kuba ukuthi indoda kuyenzeka ibe nesithembu. Wena usungaze ungivale kwaphela wayalwa nawe ukuthi indoda wena wafika ekhaya lami uwumuntu onjani? Wawuzontshontsha indoda noma wawufika umuntu ohluphekile? Uyingane? Makhumalo wamvala. Imvalelana. Ngavala umuzi wami ngahamba ngivalanga yena. wavala umuzi wakho. Ngahamba ngivalanga wena. Bathi nazo zonke izathu zokwenza lokho. Angikujaji. Oh. Ungangizwa kamba ngithi. Bathi ayangikwenzanga sis. Akwenzanga. Wawungeke futhi ukwenze. Ngangikwenza. Kodwa entshentshela indoda yakho. Wayentshontsha indoda ngasala ngihlungu kodwa ngoba phela ngiyayibona sengiyibona ngasese. Sengifana neshene. Kodwa ke ngiyamukela isimo lesi. Usuyishende wena Ufana sale neshene. namatafula. Ishanda elizalayo. Nakho ke kuyenzeka wena ngoba usunkosikazi uhlulwa yini ukuzala? Ufihliwe nje uyishende uyafihla Inkinga yakho leyo ntombazana. Hayi ngidedele sisi nami ngibathole. Uyakholwa wena. Bathola ngithi indoda uhlala nayo Uyakholwa bathola. wena ngidedele ngithola abantwana. Hey ngathi usenkingeni yento wani uze endaweni eRome. Ngiyenze njani ke makhumane shele Hlala unjalo Ntombi. ngiguqe ngedolo ngicele. Ngiyacela. Makuzokusiza anginasiqiniseko. Anginasiqiniseko sokusiza lo. Khonta Kahle nje angithandisisi uthole ntombazana. uhlezi Ngisho ungibelesela ngakho. ngokuthi uyabafuna abantwana uyabathola ngala sekuyaba noma sekukhulunywa la uthi ubuzoba necebo uthuli manje kanti ubani isilima la noma ujabulela ukuthi uyabathola ngala abantwana mina ungabatholi bathula manje angithi wena hlezi uthi ufuna indlakini yande phambili khuluma phela nonkosikazi wakho waziwe wena mina ngibazela Yebo. Ngizwa kahle. Icebo lami bengicela kuwe Makhumalo nakuwe Mamkhize ukuthi ake sihambeni sekulo muntu obonayo noma ngingasesuke lo kade kuye kuyena uMamkhize siye komunye nje esingamazi engingamazi nami naye angamazi noma Khumalo angamazi sifike nje sizudaba lethu ukuthi lumi kanjani iqiniso lizobe seliphuma ke lapho ukuthi ngabe kwenzakalani. But ngiyakuzwa babanyambo sengiqolisa ukungena emadevini. Makhumzi sizamala ukubuka iside lakho uMamkhize la aseshi samvuna ashe siyakuvuna nawe kodwa sizama ukuba phakathi nendawo nje. uMamkhize la uyakuveza phela nesiqiniseko sokuthi uwena wamvala. Unayo And imali ephambili yena. sengifuna ukuthola la Ntombi kaAmbulance ukuthi kulento eyenzakalile inhliziyo yakho ibe njani mhlawumbe ke sithole lapho esinyathelo oyithathile after kwenze ngiyakuzwa ukuthi wahamba waye ekhaya akukho enough eva ukuthi indoda usihlala nasikhathi nje mangikhuluma nawe wathi ubaba bomazi ukuthi vele umuntu obuya ntshontshe lapha nabo kodwa ngoba uthe ubemazi kodwa lokho kwangidini Njengamadoda onke. Wonke phela amadoda. Ngiyabonga. hayi ukuthi buwazi yena sikho Amadoda wonke ayenza leyo nto. Le emahlathini. Yena umthatho wamletha la endlini. yakulimaza leyo nto Kakhulu, kwaphela Fanele. kakhulu. Ufike ulethe umngane emva kwalokho Waphela. sewumuntu. Ngaphela emoyeni hayi ngaphela. Angipheyanga. Awungamthandi inyambosi. Ngimthanda kakhulu. Futhi usamthanda namanje ngaba ngimzalile kube ngisamthanda. Ngisho lokho. nangu phela uMamkhize uzocela uxolo mina sengiyabona manje ukuthi uxolo futhi acelwe ngoba abantu abahambayo angithi Mamkhize uthe bathi ukuyena umuntu ongakhulula ya kunjalo uyena umuntu ongakhulu awukhulume naye kudadewenu engakusho nje Mamkhize ya kwababuhlungu ukuthi kwenze ngendlela owenza ngayo ngiyazi futhi ukuthi ngagcina ngikulimazile ngoba phela sasesiphila kahle singithatha njengodadewenu kodwa ke ngiyacela ukuthi ukhumbule ukuthi kuba kunjani kuba umuntu esifazane onga Awena ukhumbulanga musumenza isilimo omunye umntwana. Ngiyabonga. Ngoba nami ngiyalapha. Musumenza nje isilimo aphuma lapho. Vele umcele nje ukuthi ngayithatha indoda yakho ngaba selfish ngayifuna ukuyijabulisa mina ngoba ngisebenza naye ngakwenza nesilimo on top of that ngakwenza umngani wakho kodwa ngicela ungixolele ngoba ngiyafisa ukuba nabantwana. Ungithathe ngibe unkosikazi wesibili vele mina ngangiready. Ethwa uready wena uzoba unkosikazi wesibili.
Until kusho yena ubaba lo. Cha, Ngangingekho mngani wami ready. sikhulumile soba-2 mina ngiyalalela. Washo ukuthi wabona indoda wawusingle. Ya ngangisingile. Obvious ukuthi ngesikhathi ubona ukuthi usenenkosikazi wasuba prepared ukuthi when you can be a second wife. Yes. 100%. So yena she was not prepared. Noma ngabe uthe kuyatshelwana vele muzoshada ngakagani. Ukuthi mhlawumbe bebekululeka bathi indoda ingenzeka ibe nomunye unkosikazi. Ayibangitshela kanje. Oh abamtshelanga. Nanyamba sazayithi futhi. Hayi cha. Akazayithi. Sesibili. Eh. Hayi ngingakazayithi. Hayi okay. Kodwa-ke mina mhlawumbe ake ngibe ngapha ngichema kancane. Chema baba. Ngibe kumamkhizi. Okay. Uyacela-ke ma, ucela ukuthi noma yini le oyifihlayo ukuthi wayenza kuye, umkhulule kuyo. Sengiyayibuzela-ke mina ukuthi mangahle kuthiwa-ke kusakusasa uyiyekile indoda yakho, usathandana neyakho, ungathanda nokumbona ehluleka futhi ukuthola abantwana engasekho kweyakho. Okuhlungu nje angizwise ngona ngingana nalutho ungabathola abantwana mina ngibona kuyinto encane kunale mina kuyinto encane yaphileka unontshontsha umuntu uhlale naye full time Wakho umndeni. wakho umndeni ubhidlize omunye umndeni Kurona. angiboni ukuthi Nami ngangayenza lento oyenzile angithi ikhona wayenza. Ngangeke ngingayenzi ngiyasho nami. Ngangeke ngingayenzi. kona bengakashongo ukuthi khona into engiyenzile Akudingi ukuthi usho. Sesiyayibona ikhona. Vuma Unazo zonke izathu Zokuyenza. nami ngayenza ngithi asijajani la. Sifuna isolution ukuze usisi akwazi ukuqhubeka nempilo. And nakhona sisho ukuthi aqhubeke naye nomyeni wakhe. Ngizwa leyo mhlawumbe ngoba uyamthanda vele unyambosi yanqena yini usasomamukela ukuthi nibe babili ngoba vele wayimanje uyiside chick kodwa imeni kade imeni. manje kufanele nginika amalungelo wonke ukuthi abe ngaphezulu kwami Ngeke akwazi ukuba ingane manje ngithi njengoba kabe ngaphezulu. ngimnika izingane uzoba yini Ngeke abe ngiyakufika. Usho ukuthi engazale ingane ezo5. Kodwa ingane inecala. Wona unecala kodwa unini. Kulungile kodwa umntwana. angithi uyazi ukuthi izono zoyithi kubantwana Ngiyacela ukuthi njenganje njengaleyo Uxolele, Nkosi yami. Ngicela ukuthi ungixolele nami ngikona. Awucabange nje makhumalo sengilele lapha phansi nje basuthu wendlini nonyambosi. Ngiyogeza ubani bani onginakekela. Mina ngingathumi ngisho ingane esitolo. uye uyogeza Ngiyacela Ngixolele, mama, oh. ngiyacela. Ilokhuzane-ke inyanga Ngiyazehlisa nje ngiyazehlisa kakhulu. i-strong kanjani ngoba mina ngivumile lutho Angifuni uzuvume mina sayixoxela njengabantu besifazane. Ngisey'cathulweni zakhe kade ungangizwa all along ngisayida nawe. Mina ngichemile ukuthi uma asichaza kakhulu. kuthiwa uyimi wena ubungavele uthi nje hayi okay Mengeke, mengomvala shame. Njengoba nami mina mengayenza lento yini. Phela masewethu ukukholwa ngethona yakho. Ngizwe ngomamkhizi ukuthi Hayi manipulation, bengasi manipulate ngokukholwa bafuthu. no, phela ngithi lento manje sizama ukuthi ekugcineni Elungi. kulunge ekugcineni. Kuzolunga kona. Kodwa asihambeni detail to detail. Yeah. Orong akazazi ukuthi urong. Mamkhize Nolimela kavezi. ulimele kangakanani Ngiyavuma mamkhize ngiyaxolisa kakhulu. Makhumalo ngiyaxolisa kakhulu. Kodwa-ke imizwa awukwazi ukuyilawula. nanso-ke la ufika uyimosha khona imizwa yakho phambili Angithi manje Eyami sengizama ngemuva. ukubeka iqiniso njengoba limhlophe nje lihleli linjalo ukuthi imizwa awukwazi ukuyilawula. Ngiyaxolisa kakhulu. Benginganani nje usale usungamukele empilweni yakho. Noma ngithola ababili-ke abantwana ngibuke nje kwi-age yami ukuthi ingakanani manje. Ugcina ungasakwazi ukubathola. Ngizogcina ngingasakwazi ukubathola abantwana. Lobu hlobo kwakho nami ngiyabufisa nje noma ababili abantwana ngiyacela. lo wawufika wabutshontsha uyafisa Kulungile nawe mama akudlule lokho kulungile ngithi nje ayidle ishiyele ngalapha. Ngiyaxolisa kakhulu. Yazi khona into ethini wesichaka kulolu hlelo into engiyibukayo. Ngaba akafikanga kuleli point lokuthi azoxolisa kumakhumalo for ukumbetray as a friend nokumthathela indoda yakhe ukuba zange abe nenkinga. So ukubaleka kwalolu hlelo mfethu ukuthi umuntu akwazi ukuyibona uburong bakhe ngoba ukuba sinayo isho engane ngaba kazange wathatha indoda waphuma ugeli waqhubeka nempilo yakhe. But manje kuyamphoqa ukuthi njobe emvalile ugeli fanele manje abuye azoxolisa. Yabo yona indlela yofanele ngabe iqale kanjalo sithandwa sami. Yes, ukuthi sithandwa sami bengaqondile ulimaza amadoda nawe kanje ngiyaxolisa ngiyayineka phambi ngobuso wakho noma yini ofuna ukuyenza ungangibulala kodwa ngiyamthanda umuntu wakho kodwa ngicela ungamkele bandla ngimzalele. Yabo akunikeza usho wazokalula ukusho nje kanjalo bayizocela kodwa ntombi uyacela nje namanje ukuthi unlock. hey ngabe unlock Ngiyacela nje kanjani ukuthi ukhulula ngisakhaleli ukuthi mhlambe kwenzakalani ngoba phela nami kusasa ngilazi. Okusho ukuthi manje uma ngabe kwenzeka ngihlukana naye ngiyokwenzakalani noma ngiyawuphinda ngibathole abantwana. Ngiyokwenzani ngiyacela nje ukuthi angikhaleli ukuthi ngazi ukuthi kwenzakalani. Mawungikhululile nje nami ngigone kanye njengomama. Ngizwe nami ingane ikhala Nkosi yami ebusuku ngivuke ngincelise. okusho ukuthi mangabe ngikukhulula
Ayazi angi-understand kufanele ngikukhulule mina bese ngisala ngicabangeni ngemuva ukuthi hayi indoda yami sehambe nomphela manje. Hayi phela nawe uyaguga phela ngeke Akulutho fanele igugele kumina eyami phela vele. Oh ya ngiyakuzwa. Kanti phela kuyagugelwana manishadile. Kulungile Makhumalo noma agugela kwento kodwa siyacela uMamkhize ezokwazi nayo amukela lesi sithembu siyasiphila vele sikhuluma iqiniso. Uyasiphila manje. Hayi kona ngiyasiphila, hayi ngiyaziphila. Vumeleke mfethu. Hayi ngiyasiphila. Ukuba phela umdinela uMamkhize ngabe indoda kwayona akusenzeki yabo ngoshandaliya labeni benzayo. Siyavumelana Khumalo uzokwazi ukumlekelela usisi. Awunenhliziyo enhle uMakhumalo khuleka uzongisiza. Ngiyakudabukela nawe Mamkhize shame ngiyakwazi uba umuntu wesifazane osingane. Kubuhlungu. Abantu abangena emsebenzini njengoba kaloko abanabantu babo bazele manje baningana. Indoda kuthathwe emntwini. Hayi kodwa ishadile, hayi ushadile. Hayi ushadile. Uyacabanga leyo phela. Masixabene nje noNyambosi kuyathuleka endlini lo sibumbelene imilomo. Ukahambe inangabuya uNyambosi ekhaya. Ukahamba athi phela uya kule ehlabeni zakhe kunemsebenzi. Oh kanti usazolandela number 3 4 5. Ayikho kodwa into omchathazelayo uNyambosi. Ngibona ngendlela namahlo ngayo nje lento lo siqale ukukhuluma. Akakhombisi nje kwendoda engaba namankosikazi awu2 ayengahlulwe yimina ngingedwa. Kwenzakala Nyambosi mhlawumbe sizo lakhe lokugcina sesifara. Ebengicela ukusho njengoba kukanjena bengicela ukuthi uMakhumalo makuwukuthi khono akakulokhuzile enhlizweni okusenhlizweni akasabayo ukusho akakhululeke ekusho cause mina ngiya-understand isimo enikusona njengamanje Nombeke kusona. nengimbeke kusena ngoba iy'nkinga ziyadlula. Nyambosi. Yeah. Hhayi-ke useshi siyacela Makhumalo ikhulule intombi yakhe siyacela. Ngicela usasuwenzela mina. Sengizokwenzela yena impela uNyambosi. Bafana. Sengizokwenzela uNyambosi ngoba ngisamthanda. Kahle kahle nami bengimzwisa ubuhlungu naye wangizwisa ubuhlungu. Emhlabeni kuba njalo uma ngabe wenza omunye umuntu okubi nawe fanele uzwe. Ukulindele Nakulinda kuzofika ngelinye ilanga njengoba ngikufikisile mina. Ngiyaqala ngibona umthatho proud. Ngiyayiqhenya ngakwenza ngithi uyakwazi ukungiguqela namhlanje. Awuyinhloso yakho leyo. Awuyinhloso yami leyo. Wafika endlini wazontshontsha. So nami mase ngimenza ukube fanele angakhali kakhulu. Njengesela. Ayikusela kuthiwa Likhala kakhulu isela. Nakhona ngikwenza ngoba ngikwenzela baba wabantu abami. Hayi yena nginandaba naye angimazi. Ngiyamuzwa Khizo. Kulungile Makhumalo ngiyabonga. Igcineni nje ngibonga ukuthi uvumile ukuthi uzongikhulula nami ngingiboma. Yiloko nje ngikujabulela kakhulu. Ngithemba ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uyokuthola nasenhlizweni yakho ukungamukela idlule yonke lento esibhekene. Kodwa-ke kuwena enganeni ozoyithola from now mawukuthi kugcina kulungile kwaMakhumalo. Ungayitshela sephi isifundo entombazane nesithembu nokungena abantu babantu osukufundile. Ungayivumela ngala kungena senje. uNkulunkulu nje uma engisize ngipha umntwana intombazane ngeke ngize ngimvumele umntanami ngimtshela ukuthi umntanami okungcono hlala la uhleli khona kunzima ngoba ngizwile ubuhlungu ungamthola umntwana ufisa ukugona umntwana noma useteksini uhlangana nomuntu egona umntwana uthi ukubo wami ngiyamtshela nje ukuthi hayi hlala la uhleli khona ube nomkhonyana wakho kuphela ikakhulukazi mezo ngena ngendlela mina engingenayo. Ngiyakuzwa mina ngikujaji Mamkhize. Ngiyasibona nesikhathi sesiyabaleka manje sengifuna ukuthola kuwe Nyambosi sizobuyela kumagasela ukuthi kulokho sekushiwo uMamNtungu ke kuyona yonke lento uthini siphi isifundo ophuma naso njengendoda. Isombululo ngiphuma naso eso ukuthi emkhululu Mamkhize. Bengicela nje kuye enhlizweni ngiyacela ngenhliziyo yami yonke ukuthi emkhulule kukho konke akwenzile okubi nami ngiyamxolisela. Usekutholile lokho usemnikeze sengibuza isifundo from wena okufundile ngokwenzile because kuyavela ukuthi awuthembekanga kuyena nosisi umgaxelisile njengamanje ubonakala umdedelelo elimpi ezifa kwazi ube khona into iqale ngawo. Iyiphi into ongathi makuzalwa indodana yakho manje uyifundise mfana wami ungawenzi 1 no 2 no 3 uma ufuna ukubona amakhosikazi noma inkosikazi yakhe ikhululekile emzini wakho. Isifundo engisifundile so ukuthi esithenjini ufune kube neqiniso. True. Amen. Amen.
ukuthi kumele ube neqiniso into yakho uyenze nje uyiqondise straight. Siyabonga. Unyamboso omkhulu. Kasa Yebo. Hayi mina ngicabanga ukuthi ngibonge kakhulu Makhumalo ayaliqinisa shame. Bengimfundisa isifundo kodwa-ke hhayi sekudlulile. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi urongini uma uphinde ubuyela nomkhwenyana wakhe nishintshane ngesoka lakho kube out there ungalebe ukufihla nje kade unkosikazi wokuqala. Ngicabanga nje base ngimxolele nami sekuzoba into efana njengaleyo. Manje uyanqena yini isandla sami ukuthi ngivele nilungise lento nomndeni uvele usamukele lesi simo. Sengizolinda unyamboso ukuthi njengoba seze safika la ukuthi yena uzothatha muphi action njengendoda yethu. Yo njengenhloko. Hayi inhloko mithi sakufuna ube unkosikazi wokuqala niqhubeke abe Hayi wesibili. cha ngiyibona inkinga. Ngoba ngifana nokuthi nguyena ngithi kodwa uMakhwapheni. Nami lento engiyibukayo yilento ade ngifuna ukuthi ngiyicacise. So sometimes ezinye izinto abantu besifazane uyabona ukuthi yimbi and fika washo yena uMakhumalo ukuthi bonke abantu besilisa usho ukuthi uyayi-understand lento indaba angavela yamkela athatha indoda yakhe into yamkhatha nje unyamboso noMakhumalo ungabinaqiniso. 100%. Otherwise bezobalani. Ngathi kwethu asibonga kakhulu uhlelo sibe nalo sitholile isombululo okambulazi-ke uthi cha ukaGcwabe uzomlekelela ekutheni abuyele esimeni asazi-ke noma into ezolunga yini kodwa-ke esikufunde namhlanje sithembe siyasetshenzela. Siyabonga njengoba seshilo ukuthi cha siphinde sibonane yona next episode with myself Mlangeni Magasela and my king right next to me. Asambeni. Bye. Sibonge.